uthi ke maye lapha egospel eseqala ukuba khona amaNazaretha usegcekeni uhleli useyabubula sethi bantu abami awazala mfana gijima wenyuka egospel wenyuka qedwe bese udundubala ushone kahle kukhona indoda ebophele imbongolo le ndoda iyalima imbongolo sezimangele ke imphuthuma ufike uyitshele le ndoda ukuthi ngicela ukuthi imbongolo azikhumuke le ndoda yayiphikelela ukufuna ukuthi ibone isikofu khona indima amawulima uthi isikofu ishaya imbongolo isize yaphendula umphini isishaya ngomphini oyinduku sijuluka zimanzi imbongolo zase imangala kumkhululi wesibosho kwelwana nabantu sathi shembe ukhulula kanjani sesikhathele siyashawa wathi phuthuma ke ufika umtshene lo limayo ukuthi hayi khumule sezimangele kumina kodwa maye seyikhumulile usho ukuthi ngiyamcela ukuthi ezela kimi yezwe indoda kaNkwanyana yayikhumula imbongolo yayisiyohlamba sula inyawo yayisilunga igqoka kahle iyakhona enkosini uShembe yathi mayifika athi mntanami umangalelwe imbongolo lezobuyilimisa wena ubuye uphuze letiye udludla iphalish zona uyicabangele seyimangele kusho umprofeti omkhulu uShembe angazi ke kubantu bekhona ukuthi ukhona yena umuntu onjengalo nokumangala kuyena ilwane kanjalo ke mntanami indoda yathi awube ngizama nje ukuthi ngifuna ukuqedela uboba nesihe mntanami ilwane lezi nazo ziyacatshangela kodwa kwabe sekuyamshumayeza lokho uNkwanyana wathi mayibuyela emuva wagcina seyovalelisa ebandleni ayekulona wazokhetha inkosi kuleli bandla amen uhambe senekhulu nento emhlabeni ese umfundisi wala ePhakameni amen